Oyensizwa ngiyathemba ukuthi nonke naphila la. Bafethu kuleli sonto le njengoba nazi ukuthi inyanga uma isiya ngasemaphethelweni noma inyanga uma isiphela ngiyahamba ngambele izindawo. So leli sonto leli ke umgqibelo lo esiya kuona ngizobe ngitholakala eMaritzburg ku Church Street eduze kwase High Court before irenke entsha. Ngizotholakala khona kusukela ngo-10 kuze kube u3 ntambama. Uma ukuthi usendleleni eyangakhona eMaritzburg musuka ngala eThekwini ngiyakwazi ukuthi asimbe sihlangane endleleni ngiphinde ngikushiyele. Bese kuthi ngakusasa ngesonto kuzokumhla 26 abaningi babonile ngibe ngipostile na ke ku status na ku Facebook na ku TikTok. Kumhla 26 ngizobe ngitholakala eRichards Bay. Uma ngise-Richards Bay ngisuke ngila phambi kwase eShobart Liquor. Kulo Shobart Liquor la before bekade ku Cambridge manje sekuyiShobart Liquor. Ngizobe ngilapha kodwa lo Shobart Liquor lo obheke i-building le eyase Absa noma i-building yase Standard Bank. Mengilapha ngilapha eduze kwama mobile noma eduze kwezihlahla le kunabafethu abajala ukuthi abacima ukoma lapha. Ngiyalapha na-ke nakhona futhi isikhathi siyafana u10 kuze kube u3 ntambama. Laba abathola ukuthi bakoStenga nakoMandeni ngicela ukuthi basho ngibafaka kwilist ukuze ngidlule kubona ngendlela hlasimbe uma sengiphuma ngala eMaritzburg ngomgqibo ntambama ngidlule kubona mhlawumbe ntambama ngesonto ngomhla 26 uma sengibuye eBay ngibuye ngawo. Ngiyabonga bafethu nangu uPaul uma wazi ukuthi unenkinga ekamerweni unenkinga yenduku ethambile unenkinga yestamina nango powder kodwa kufanele ukuthi uthone umsishi uqhawe ukusesha ngaphakathi ukuthi uze ube nenkinga yestamina na nenkinga yenduku na ethambile yini na umseshi kuzofika uyibheke leyo nkinga lezo. Uma kuyikhomba okanje kokubili kanje umseshi no powder wenduku kubiza u300 so aziboost ziyalapha zilapha izifo ezingaphakathi izifo ezihlupha induku izifo ezihlupha intokozo yabantu besifazane abaye bakathi bathi induku yethusi. So bafethu ayivuka imizi ayivuka imithimpo sikhona isibhamu esikhulu ngizonenzela ivideo yaso ukuthi sisebenza kanjani ukuthi abaningi sebasebenza kanjani. Ngiyabonga kakhulu asibonane kulezo ndawo lezi esengiyibalile kodwa ngomgqibelo umthathu 25 uma uyidinga imbiza ula eThekwini uzobathola abafethu laba abangisizayo bazobe bekhona la isikhathi siseyisona lesi ukuthi u11 kuya ku3 ntambama. Ngiyabonga.